Ungathini ke kulaba abanovalo lokuyodonate ithini message enibhekise kubona? Njengoba sengeke ngasho ukuthi isikhathi esiningi uvalo olukubantu ulwazi abangenalo okokuqala umuntu akutshela ukuthi hayi yena akazayizwe into efana naleyo yenzeka kodwa mawusumeseza esizohlala phansi nathi sesimchazela abone ukuthi hayi into eyenzakalayo le kuye kusize futhi nokuthi simxhumanise nabo bona laba sebekwenzile before abone ukuthi hayi umuntu uyakwazi ngempela ukuphila iminyaka bephila naye. Umbuzo engizoba nawo ke mina ziningi icube la emzimbeni ngake ngathi ngiyawubuka nami ngakhathala nje ngingakafiki ngisho lapha esifubeni kuningi okula emzimbeni but ikupho kusemzimbeni esikwazi ukunikela ngakho. Umuntu oqala lo engithe i-cadaveric transplant lo osuke e-brain dead esemshinini lo muntu lo ukwazi ukunikela ngayo yonke into ekhona emzimbeni ama-organs of which inhliziyo amaphaphu isibindi izinso bese kuba ama-tissues ungwengwezi lolo olukhava ihlo leli lingaphezulu bese kuba isikhumba bese kuba unganikela ngesikhumba yes unganikela ngesikhumba avele umuntu nje abe yabona nje and abantu bayathuka ke masithi unikela ngesikhumba acabanga ukuthi siyamhlubula nje sonke isikhumba sakhe cha akwenziwa kanjalo uma unikela ukukhishwa kuma parts lawa amakhulu omzimba nakhona ngemumva umuntu futhi ayothi ukukhishwa isikhumba it's just ilayer le engaphezulu encane uyabona mangabuwile wahuzuka unyana kuba njalo kuba iscratch nyana nje singatheni bakithi kodwa ngizoshaya ngemuva ngithile ngemuva kulama parts amakhulu nasemva kwamathanga Hayi nala ngiyonikela mina ngiyaqalela engalweni kuye kuthathwe lapho la ngaphezulu akuthintwa kwenzela ukuthi mangabe umndeni udecide mhlawumbe ukuba ne open casket funeral bakwazi ukuthi umuntu wabo abe decent and then ama corneas nakhona akubonakala lutho ngoba mase beyikhiphile lelo lungwengwezo lungaphezulu baye bese befaka ilayer ekhavayo ukuthi mawuvula ihlo kubonakala kunormal nje ungaboni ukuthi quantitative bese kuba namathambo nawo futhi umuntu uyakwazi ukudonate ngawo amathambo nakhona akuthathwa yonke inhlobo yethambo kuthathwa lawa amakhulu like la engalweni kuthathwe nasemlenzeni niwadinga lawo mathambo siyawadinga lawo mathambo kakhulu ayakubani la mathambo isibhedlela nesibhedlela esine theater esine orthopedic theater laba badila ngamathambo banawo amathambo ahlala emafridgini lawo mathambo lawo ayasikwa enziwa ama different shapes angafani enzela ukulapha izinto ezihlukene like laba bakuma accident bafahla ke ubuso amajaws aphuke bathatha lawo mathambo bawashape bakwenzela umhlathi omusha ba repair ama bones aphukile ogogo laba baba nama problems ama hips uthole sebengakwazi ukuhamba bathatha amathambo lawo bawa crash abo powder bakwazi ukwenza i hip replacement makuthiwa kwenziwa i hip kusuke kusetshenziswa lelo thambo elidonate wona lawo mathambo ayikho futhi enye indlela yokubasiza ngaphandle kokuthi bathole ithambo elidonate so mangabe ungadonate abantu abaningi bazosafara.